Nice one bhuti omdala, mnandi umculo wakho. Bengicela ukubuza ubhuti ukuthi umculo wakho ngabe uyile no register lapha kwaSAMRO lapha ukuze umculo ube phansi kwegama lakho. Bengicela ukubuza ukuthi ubhuti ngabe ingoma useyithumelile lapha kusigiya ngengoma lapha kukhathide lapha ukuze umculo wakho udlalwe lapha kusigiya ngengoma. Bengicela ukubuza ubhuti uZikode ukuthi ngabe sebemthintile abahleli bomcimbi wempucuzeko nombuso wamaciko eThekwini kuze ezokhona ukuyoshaya isongo lapha ngeGolden Hour lapha ebusuku ukuze izinkumbi zabalandeli bakho ithokoze. Bengicela ukubuza ukuthi ubhuti ngabe usezwile ngomcimbi olapha eKahiso nge6 ukuthi eyobagxoba khona ngengoma lapha ukutshitshile emfene uVusi lapha ukuthi eyonandisa lapha. Bengicela ukubuza ubhuti ngoba seyitholile iyiponsa kuze le ngoma ingene nasohlwini le ngoma ezohlukanisa unyawo lapha kuyikhwezi.